Sesingezihlekela kanje. Kodwa wayezozibulalelan? Swaraj Joshi, akekho ongangibulala mina. Kwamfazi kwaSaraji loyo ngeke. Beshise. Uveze ngokugcwele ukuthi wena usamthanda usobuye uphinde umthande futhi lo. Iba iqhawe Ragav, ubuyisa isithandwa sakho nomakoti wala ekhaya. Ngishisa lo muntu okuyena owamosha impilo yami. Nginomsebenzi obalulekile. Ngizokuqoqa ubufakazi obukhomba yena. Mina ngiyazi Thuntu ukuthi wena uzama ukuthola lonke iqiniso ngo-Anti Mandira. Sengizame ngayo yonke indlela ukufihla leli qiniso eminyakeni eminingi ukuze lo mndeni wakaLahiri ungahlukani. Iqhamukaphi le ntambo?